7 uma umuntu engathandi uthatha unkosikazi kamfowabo lo nkosikazi akakhuphukele emalungeni omndeni afika abike ukuthi umfowabo ondoda yami uyala ukuvusela umfowabo umuzi amalunga omndeni ayombiza lo muntu akhulume la uma eqinisa ikhanda lithi iBhayibheli unkosikazi akakhumula isicathulo saleyo ndoda engafuni ukuvusela umfowabo igama amshaye ngaso ebusweni amthele ngamathe athi lo uyala uvusela umfowabo igama ngokweBhayibheli lokho sikubeke eceleni imancane nje ngicela ukubuza ungathathi kakhulu ubani othela umnyaka amathi imuphi unkosikazi lo ofika noma lo obevele lo kufanele angenwe indoda ingafuni ukumthatha okay yebo qhubeka uma-ke umuntu engenwa mamukhoza nabantu bonke base-South Africa belalele uye kuhlangane emva kube sezimile uhambe liwenzini ngoba thina abantu bempepha ubikele umkhwenyana lo uhambile ngembuzi ukuthi sibambanje okuhambile nawe umfowenu ozongena elawini lakho nokubikwa ngembuzi ozokuzalela abantwana iphutha lokuqala kufanele ligadwe uma lo makoti esethola abantwana ngene umfowabo ondoda yakhe iy'ngane zibizwa ngobaba wazo lo washona wayelobolile ngelokuqala lelo phutha esaligada uma sekukhona ingane esebenzayo kule ngane ezelwe la emndenweni uthathwa enye imbuzi futhi ubuyele emsamo uthe mfowethu lapha endlini yakho usekhona umuntu osekwazi ukuthi afake impuphu sengiyaphuma manje mfowethu endlini yakho akangeni umuntu ongaganiwe fanele kube umuntu onomakoti ngoba lento i-like i-temporal job inesikhashana ifayenzeke ibuye ngamukuze manje bedlula nalwesibili emhlabeni angalwi nomfowabo ngale kwethuba uma-ke asithi amadodana bemabili avane uNkulunkulu abakhumbule omabili kuqhutshekelwa kubani-ke kwenziwa njani nalabo makoti uma umakoti lo omunye eshonelwe umkhwenyana iy'nsizwa zimbili ekhaya lenye iganiwe zishone zombili iy'nsizwa athi kuye kwenzeka into enjalo nabo makoti babili kuye kwenziwe njani uma ishona zombili kufanele kuhlangane umndeni okay umndeni ohlanganayo lo wenindlu uvumelana mawuvumelana nalo mndeni walo muzi onalabafana ababili ukuthi bangabangena lo makoti lokho kufanele kulento kube kuvumelana kwemindeni emibili ukuthi bayavuma indaba abafana babo abahambe bayolobola ukuthi uqhubeke umakoti azale la kodwa vele ingane azoyizala ezalaba abashibile akuzona ezalo izalile manje angikuze uphatheke amakoti lo evele khona nithini-ke nikhulume naye uzwa nini uvuma nini anqabe nini kwenzeka kanjani lo phela uyaziswa lo wake njengoba eganile naye wathi uyophakela mshintshene indoda iyamazisa ngoba lo muntu ozongena kufanele abhekelele mamkhoza ungabi umuntu ozothi uma esengene lapha alahle okwakhe akafuneki umuntu onjalo kwenzela ukuthi lapha leza y'ngane ingalambi nje esikoleni ithole yonke into ekade ezoyithola kubaba wazo ubaba omncane wazo lo osuke ngena niyawatshela amadodana ukuthi lelu siko lolu bamtshele umuntu ngesikhathi esamshela nje funa ukomshada noma konke kuba isigubhukane nje impela ukuthi thina-ke la ekhaya ngingathumela abakhwenyana kini noma abakhongi kini kodwa-ke wazi ukuthi uma ngiphuma kulabafowethu ababona la ma uNkulunkulu engikhumbula niyakusho lokho siyakusho mamkhoza ngisifike ekhaya umakoti isikhathi esizoshina siyabiza sigcwala indlu kuthiwa nabo abafowabo bomkhwenyana wabo obhuti basemzini uma kwenzeke sheshehambe umkhwenyana angeke uze uhambe ubuyele kini kuyashiwo lokho engathi ngiyayisho engakayi kothumela abakhongi ngokubuka kwami isikhathi yebo mamkhoza kodwa into egadwayo ukuthi akangangenwa umuntu ozohlupha njengosisi obengena emoyeni futhi ayenzelwanga le process yembuzi njengoba bekhabana nje baxatshaniswa ilowa ya owayekade lobolile uyena lo danti bekhona ukuhlukana kubona umzwile kodwa nkosi yami into eseyifuneka manje ukuthi umakoti njengoba kukanje lo bhuti okuyena ohlupha umakoti athole imbuzi axolise lapha emsamo aphume futhi kulo makoti ngoba
sekhombekile vele ukuthi sekuney'nkinga yomakoti engasajabuli usenephutha lenzile endlini kamfowabo. Mephuma kungena omunye noma kube ukuthi hayi besizamile bandla. Ngeke asangena ngoba uhlulekile kadeni kwethu. Oh, hayi ngiyabona. Kunjalo mamkhoza. Kuphela kufanele bayoxolisa ukuthi mfowethu ngangena elawini lakho ngingakutshelile. Ngiyakuzwa. Yes, ilapho mamkhoza. Hey, siyabonga kakhulu, yazi siyafunda zonke iy'nsuku, siyabonga. Hayi nami ngiyayibongela. Nibe nosuku oluhle. Nawe futhi. Lalela Yes. siqhubeka yona ke.